Leya nto-ke yayikhuthaza-ke ukuthi kube nesithembu emndenini ukuze ney'ngane zibe ningi, ukuze kungabonakali uma kukhona ey'sogongekayo. Kodwa emtshela ukuthi engatsheli muntu, uma semtshela imbandela yayo ukuthi unyaka nonyaka akwenziwe into ethile. Njengokuthi uthole ukuthi kulo muzi kuyahlatshwa nje unyaka nonyaka, kodwa kuthiwa phela kugcina imisebenzi yabantu, engamcacisele ngoba phela wayemthwalisa isinyelele. Yikho-ke uthole ukuthi abantu esiphila nabo esikhathini samanje, impilo ithanda ukuba nzima, akusahambi kahle ngoba ukhokho noma umkhulu akaze exoxele muntu ngalolu daba. Uthole ukuthi lo mndeni awunazo iy'thembu iningi labo ngoba bona babephila ngey'thembu, kodwa isimo asihambi kahle noma kunjani. Siphinde sinibingelele babukeli beKamaVee TV with Prince Bhekumndeni kaZulu. Namhlanje ngithe ake ngizokhuluma ngale nto le yokugezwa kwabadala. Kukuwe ukuthi uyibiza ngani, mhlambe uthi ukugezwa kwabantu abadala noma ukungeniswa kwabantu abadala beqhamuka ngaphandle uma ngabe kuthiwa sebephumile. Yebo, umuntu omdala kuthiwa babuyiswa ngaphakathi. Kukwena-ke ukuthi uthini. Ngizokuchazela yona-ke leyo nto ukuze uyi-understand ngoba nina nivele nezinto ey'ncane nje nenze sengathi aniy'boni, nihambe nivuma yonke into lena. Umuntu nje vele ethi uyinyanga mase nigijima nivuma hambise iy'mali. Siyazi-ke kodwa bakithi abantu bakithi baxakekile, bahluphekile. Umuntu uma ethi khona into ayenzayo bavele begijime Nkosi yami ngoba bethi bazothola usizo. Abanye sebe-addicted njengama-gambler. Njengoba ngangezwa nje omunye umuntu eqamba amanga ethi uhlale ebambe i-gambling, kodwa ngihlezi ngimbone edliwe lapha nihambe edabukisa ethi unomuthi we-gambling. Awukho umuthi we-gambling, khululekani. Ngingaze ngimisa i-topic angikhulumi ngale nto. Yabona le nto yokugezwa komsamo ikanje. Yabona ngoba kuthule first and foremost kufuneka kube kuwena ukuthi ukholela kwini noma nikhule kanjani ekhaya kini. Wena wawusukhetha ukukholela ukuphi. Uma ukholelwa ukuthi fanele uyohlola izinto uyibheke ukuthi kanjani, kufuneke kube yinto othuluthulu uyenze. Uma ukholela angikuphushi ukuthi uyenze, othuluthulu uyenze, u-check ukuthi kuhamba kanjani empilweni, uthuluthulu ukwenza. Yikho-ke uzothola uma ngabe uhlolelwa abantu abahlukahlukene bezosho izinto ezahlukahlukene. Yini ndaba? Lo munye idlozi lakhe suke limtshengisa okunye ngawe, nomunye suke limtshengisa okunye ngawe. Kuyenzeka-ke abanye babo bebona into efanayo. So lezi zinto-ke abakutshela zona uyazenza, lo osuke uyitshelwe yilo ohlole kuyena. Ungizwe kahle, ungilalelisise kahle. Uzenze, uthule isikhathi, ubone ukuthi azenzeki. Ubone ukuthi hayi ayikho lento. Wenzani? Udlulela phambili. Uthi uyafika kulo ekutshele okunye. Uphinde wenze lento yakhe akutshela yona, ekunike namakhathakhatha athize. Ukale isikhathi ubone ukuthi hayi akwenzeki. Uthi uya komunye ephinde ekutshele okufanayo nalokhu owawukade utshelwe yiloyana wasekuqaleni. Musu uyaduba ukuthi nayi ngeke ngikwenze lokhu ngoba ngake ngakwenza. Yini ndaba njalo kwenzeka lezi zinto lezi ukuthi mangabe uthi uyakwenza kungenzeki? Akaqondani nokuzogeza umsamo wakho. Kanti thina abantu sikhandwe manje ngoba kade sabakhona. Ngoba uye uzwe nje umuntu ethi hey, ubona umuntu elapha nje engisuka kude ngoba sabakhona ngaleya minyaka nje. Lezi iy'nkinga usho ukuthi okuyiyona nkinga kukodwa kuningi, futhi kungenzeka uhambe uze ubaqeda abantu abahlolayo noma abelaphi noma abenzayo.
ungakaze umthole ozokusiza. Okunye futhi kuyenzeka uthi uqala nje ngqa ukuya kumuntu musu uvele usizakala yini, usuke idlozi lakhe noma lento emembethe yasheshe yaqonda ngqo kwi-problem. Ube nenhlahla-ke shuthi i-solution uzoyithola usaye kumuntu oyedwa wena mase kugezeka-ke ngoba ziningi izinto kodwa uthole ukuthi iyodwa efuna ukulungiswa. Manje thina siyazama siyilungisa zonke kodwa akulungi lutho, kanti kube silungise eyodwa ngabe kulungile. Yikho-ke uthola nje omunye umuntu nje ehamba umuntu oyedwa ivele ihlakazeke izinto zakhe zibe right, ugezeke umsamo. Vele bonke banokufika bethi bageze umsamo noma ushilo ukuthi uzogeza umsamo, bambalwa bathi ayi mina angikwazi ukuyenza leyo nto. Bambalwa nje ukuthi abasho ukuthi mina cha mfowethu angifuni uqamba amanga, angikwazi ukuyenza leyo nto. Yikho-ke uhambe uze ugcine udubile ukuthi ena hhayi suka lento omunye egcine seyikhethela ukusindiswa. Kwenzeke komunye ethi ukhetha lokho kusindiswa kanti khona vese obekade kufuneka ngoba kukhona isikhalo yonke-ke indawo kusetshenzwa nge-majority. Ngabe isemhlabeni noma ngabe ikwelizayo noma ikweliphakade noma isezulwini, vele kusetshenzwa nge-majority. Uma kuwukuthi abantu bala ekhaya bayi-majority babekholwa, iyona into ezobusa la ekhaya ukuthi kusebenze into eyenziwa kodwa kube nenkolo phakathi. Yize kungasho ukuthi ningabe nisayilandela izinto zabantu abadala, kodwa into eyi-majority ukuthi abantu bala ekhaya babekholwa. Shuthi uma nenza into nifake inkolo phakathi izosheshe ilunge into yenu. Kodwa-ke umuntu ohlulayo usuke yena etshelwa isidalwa sakhe lokhu esisuke simtshela, siyeke-ke ukuthi kunothintitha, ngeke size sikuphike lokho. Othintitha bazoba khona nasekuqaleni babevese bekhona. Esikhathini edlule-ke wawuthola ukuthi-ke umuntu othi uzosiza lapha egcekeni noma othi uzongenisa abadala noma uzogeza umsamo, wayethi uma ebuke ebona ukuthi kuze bebone abantu ukuthi khona into ayenzile, mase kuba nento abanikeza yona azomtshela-ke ukuthi ubaba funeke enze njani enze njani enzele ukugcina leli siko, eba yinto esasiphakamiswa. Kodwa engamtsheli emehlweni ukuthi usemtshathisa ugodo, kodwa hhayi ugodo olunzima kakhulu. Leya nto-ke yayikhuthaza-ke ukuthi kube nesithembu emndenini ukuze ney'ngane zibe ningi, ukuze kungabonakali uma kukhona ey'sogongekayo. Kodwa emtshela ukuthi engatsheli muntu, mase emtshela imbandela yayo ukuthi unyaka nonyaka akwenziwe into ethile. Njengokuthi uthole ukuthi kulo muzi kuyahlatshwa nje unyaka nonyaka, kodwa kuthiwa phela kugcina imisebenzi yabantu. Engamcacisela ngoba phela wayemthwalisa isinyelele. Yikho-ke uthole ukuthi abantu esiphila nabo esikhathini samanje impilo ithanda ukuba nzima, akusahambi kahle ngoba ukhokho noma umkhulu akaze exoxele muntu ngalolu daba. Uthole ukuthi lo mndeni awunazo iy'thembu iningi labo ngoba bona babephila ngey'thembu, kodwa isimo asihambi kahle noma kunjalo zingekho iy'thembu, nenhlupheko ithanda ukuthi ukwanda. Uthole ukuthi noma behamba emhlabeni laba abaphila manje, indlela abahamba ngayo iyethusa, bahamba belandelana. Kungabe kusacaca ukuthi kanti kwenzakalani, kanti leya nto alisagcina usiko layo, futhi-ke akekho umuntu olaziyo ukuthi laligcinwa kanjani futhi lizogcina kanjani. Yikho-ke nje uma kube nenhlahla nathola umuntu okwaziyo ukuhlola kahle ngendlela, mase ethi uma enihlolela mase eyathola ukuthi hhayi kunento eyayisetshenziswa la ekhaya ethize. Ngoba leya nto yayithi uma yifaka ikhiphe abadala egcekeni, ikhiphe idlozi, kubuse yona. Phela idlozi alihlalelani nento ewumtshatho noma eyisiphakamiso. Njengolunye uhlobo lwey'gubhu nje, iningi lazo nje alihambisani nedlozi. Sisho-ke lezi zakuqala singasho-ke lezi zamanje ngoba sisazoke siyichaze kabanzi eyesigubhu samanje ngoba ngathi mningi umdlalo la, angazi noma kuyezwakala yini. Yazi ngike ngithuke esikhathini samanje ukuthi abantu abadala futhi esithembele kubo ngokuthi banomongo wolwazi, bevele nje besuke beqamba amanga asimpula asobala. Ubaba omdala nje noma umama omdala umthembile ekutshela ukuthi laphana olwandle kunemizi ngaphansi kolwandle. Ugoqo oludala loluyana futhi kwakugoqwa abantu okwaziwayo ukuthi bakude nolwandle, akulula besheshe belibone futhi kungenzeka begcine bengalibonanga.
Mina nje ngeke ngihambe ngiyolwandle ngeke ngilokhu ngishona le nale nale. Uma walibuka kahle akho bantu la, akho mizi lapha ngaphansi kolwandle, akho mizi laphana. Ngaze nje lokhu uzujula ucabanga ngaphandle-ke uma ungayanga ungagoqwa-ke kuthiwe kunemizi, akho mizi laphana, ulwandle nje. Phela uma kuwukuthi kunemizi shuthi nase-England ulwandle lakhona linemizi ngaphandle. Yini kube lolo lapha e-South Africa kuphela? Yini le England nako-Italy nale ko-Indian Ocean kungabi nemizi, kube ilolu lalapha kuphela? Awuboni ukuthi ugoqo lolu? Akho mizi nje, angifuni lokhu ngidlala ngawo. Akho mizi laphana, ungezwa abantu bekukhohlisa. Le nto iyayifanela nje nale nto le yokuyothwasela emanzini, ukuthi umuntu uhambe uyohlala ngaphansi kwamanzi. Khona ukuthwasa emanzini, ngake ngachaza ngakho, kodwa akukho muntu ohambe uyohlala ngaphansi kwamanzi ophilayo ophefumulayo, uhamba spiritual. Enye into engifuna abantu bakithi ukubaqwashisa ngayo ile ndaba le esibadidile abantu abaningi le yokuthi umuntu abe inyanga aphinde abe umthandazi at the same time aphinde abe isangoma. First and foremost, isangoma asiyiphathi imithi emibi futhi asiyiphathi imithi ebulalayo, siphathi imithi yokuvikela. Yize-ke siyithola sesingathi siwumthakashanyana naso uma ngabe sikuvikela ngokuthi senze lento ekuthiwa uphinda mshaya. Kodwa ngithi sisuke singashayi umuntu, sisuke sivikela wena ukuthi uma ngabe bekushaya leyo nto ibuyele emuva. And ngifuna ukunixwayisa abantu bakithi uma ngabe niyokwenza lezi zinto okuthiwa ufuna kubuyele emumva komunye umuntu. Engathi ningabanxenxa labo bantu abasuke bethi bayanenzela leyo nto, ukuthi ngisacela ungenzela wena, ungibuyiselele wena emumva, ukuthi ubuyisele wena, ngoba wenzelani ukuyivikela khona ukuthi umuntu uphindisele emumva uma ebuya lapho imshaye lento. Lapho avuka khona uzozama ngakho konke okusemhlabeni ukuthi ngakho konke okusemandleni ukuthi ekuhambise. Kanti ngcono uma kade eyishawela yiyo le nyanga obuye kuyo uthi ayimshaye, khathi eyishawela yile nyanga ukuze uma ngabe ephindisele kuyona, uma kuwukuthi kushona umuntu kushone yona, hhayi wena. Ngoba uma usushonile ngeke ukwazi ukuzocomplain-a kule nyanga ukuthi ena manje selo muntu esasithi simshaya back sephinde walwa kakhulu ngase ngiyashona nisabonana. Seliyogoqa ngaphandle kulokhu lolu goqo lokuthi kubonana kwelizayo. Angithi uyayibona leyo nto leyo. Ukuqhubeka naleya nto yokuthi inyanga, umthandazi, isangoma, uma leyo nto ikhona, kodwa uma uyiyona, ngake ngayichaza naphambilini, uma uyiyona awubi nesigodlo esisodwa. Futhi lo muntu oyisangoma isigodlo siba segcekeni, kuthi lo osengenwe nayo lokhu komnyanga, isigodlo asibi segcekeni, siba sehlathini. Futhi wenza sure uma ngabe sisehlathini siba ngaphesheya komfula, ngoba sinemithi emibi isigodlo ebulalayo eshaya ujuqu. Wenzelani sibe ngaphesheya komfula? Wenzela ukuthi uma ngabe ephuma la kwezesonto engena kwezesigodlo sobungoma, mase kuliwa nokuthi kuliwa iziphi zabantu, ehambe esebenzisa izinto zakhe, mase engena emfuleni. Wenzani? Uyahlambuluka, ukhipha okwesonto nokomngoma, uwelelaphi? Lesi sigodlo sakhe esilaphana, useyothinta ini? Imithi emibi. Uma ngabe eqeda ukuyithinta le mithi le, esebenze ngayo, mase eqedile sekufuneka enze njani? Ephinde engene emfuleni. Uma ngabe engene emfuleni kade esebenzise, eseshilo ukuthi sengiyaphuma la sengibuyele ekhaya, usengena emfuleni, wenzani? Uyahlambuluka, uyagezeka, usehlambulukile, useyawela, mase wela usewelele esigodlweni sakhe esisekhaya, usengawugqoka umNazaretha, usengabuyela emngomeni. Ngoba wenzelani? Zinga-contradict izinto, zixubane mase ziyaxabana, ngoba phela ziyaxabana. Uma yixabana izolwa nobani? Zilwa nawe. Kanjani? Yikho-ke lapho uzoyibona usuxabana nabantu khona. Angazi noma kuyezwakala yini. Siyabonga. Ningakhohlwa-ke ukushera, nisubscribe ukuze abantu
bezobona lento esikhuluma ngayo lana. Siwabonge kakhulu nama-subscriber ase-subscribe-ile kule channel. Siyanibonga kakhulu, ngaphandle kwenu asilutho futhi le channel ayikho, ngaba yikho ukuba nikho nini. Siyabonga kakhulu ukulalela kwenu nokubukela kwenu.